Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. We bless you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hosanna, blessed be the Lord. I salvation, Hosanna, singing Hosanna, blessed be the rock, blessed of my salvation. Singing Hosanna, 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 blessed be the rock, blessed be the rock of my salvation. Asibonge ithuba esitholayo ngenxa yesikhathi sibingele ingceku zenkosi ezikhona bonke abantwana benkosi. Sibonga uNkulunkulu wambe nathi kwazi kwabala. Lokhu sifikile siyamuzwa uThixo ekhuluma nathi. Nami nje sengihlonipha iprogram ukuthi ngibhalwe kwiprogram ukuthi kufanele ukuthi ngikhonze nakule session. Alibonga igama lenkosi. Kodwa uNkulunkulu sizwile yonke inhliziyo yakhe ukuthi ufunani kithi. So siyabonga kakhulu and we feel very humbled ukuthi sizokhonza emhlanganweni omkhulu kangaka. We don't take it for granted. Sibonga kakhulu njalo nokuthi sisakhonza sibe no baba wethu our senior ubaba wethu Shabalala. Ngithina nje kimina ngijabula lokho nje ukuthi ngikhonza naye. Alibonga igama lenkosi. Noma ngabe kuthiwa bengicela ukuthi ngithandaze kuphela ngashumayeli bekuyisibusiso kumina. So ngiyabonga kakhulu uThixo nakumfowethu uthwala indlela uThixo amsebenzise ngayo more especially kwi-session esisuka kuyona. Angazi ngifisa ukuthi uNkulunkulu angincede mhlambe ngithathe nje just 30 minutes ngoba sine pressure yesikhathi kule session yokugcina kuningi kufanele sikwenze. Asifunde izwi lenkosi. Incwadi yezenzo chapter 9 verse 3 to 5. Then siphinde sifunde futhi uma siqeda lapho first book of Timothy chapter 3 verse number 15.
kanti nguJesu omzingela wena. Ake ngifunde kuleli. So he trembled. Ngizofunda only verse number 6. Ngoba indaba yethu verse 6. La kuyizenzo. In New King James it so he trembling and astonished said, Lord, what do you want me to do? AweZulu ke awanakho lokho, awanawo lo mbuzo athi ufuna ngikwenzeleni. Now bese ke la uJesu, then the Lord said to him, arise and go into the city, and you will be told what you must do. Arise and go into the city. You will be told what you must do. Awufundeke first book of Timothy chapter 3 verse number 15. Kepha uma ngilibala khona uyakwazi ukuthi kumelwe ukuba abantu bahambe kanjani endlini kaNkuluNkulu eyibandla likaNkuluNkulu ophilayo, insika nesisekelo seqiniso. Ukhona ungasifundela ngeEnglish lapho bengalifaka ngala kulama notes. But if I am delayed, I write so that you may know how you ought to conduct yourself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and ground of the truth. Ngiyacela sithandaze. I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. How through it all through I've learned to depend upon through it all through yes through I've learned to trust in God. I've learned all through it all, through it all, through. I've learned to depend upon. Hallelujah, through I've learned to trust in God. I've learned through it all, through it all, through it all. I've learned to depend upon. I've learned upon His way. Learn to depend. I've learned to depend upon His way. I've learned to depend upon. I've learned to depend. I've learned upon His way. Through it all, through it all, through. Oh, Osiam.
I've learned to trust in God. Yes, through it all, through it all. Yes, through it all, through it. I've learned to trust in God. I've learned to trust in God. Through it all, through it all. Hallelujah. Yes. To depend upon His way. Namhlanje ntambama sifundise Thixo ukuwethemba intweni zonke sincike ezwini lakho. Teach us, oh God, to depend on you. Abantu bayasishiya kodwa wena umshiya umuntu. Sifundise Thixo to fully depend on you. We bless you, Father God. Sishiya abantu seza kuwe. Teach us to learn, teach us to depend in you. We bless you, Father. Uma sishiwe nguwena endleleni, akekho Nkosi ongasibuyela sithathe. Baba wethu namandla, siyabonga ukuthembeka kwakho. Izandla zabantu ziyasibamba zisidedele, kodwa sakho asimdedele umuntu. Umuntu osuka esandleni, kodwa wena umyeke umuntu. Siyabonga Baba ukuphathwa ngezakho izandla. Glory to God. Siyabonga ukuhamba emhlabeni sibanjwe isandla esinamandla. We bless you, Father. Sibambe moya ingcwele naseyinsukwini zokugcina sikhulekela ukubanjwa nguwe. Baba wethu namandla onke, sibongileke Nkosi nanti izwi lakho khuluma ngalo ntambama. Wenzele ubuhle nodumo lwegama lakho in Jesus name. Amen. Ngizocela umoya engcwele ancede ngingavuthi ngoba isikhathi asikho. Ngiyacela Inkosi ukuthi ingilekelele ngavuthi. Hallelujah. Now, last sifunde khona, we read about the story of Paul. Actually, before he became Paul. Before abizwe ngoPaul. Eyozingela amakholwa eDamascus. Esohambeni lwakhe wahlangana nenkosi endleleni, iyambamba. Washo yena wathi ubani wena Nkosi? Alibonga igama lenkosi. Wathi ungubani Nkosi? Wathi nguJesu omzingelayo. Nawo ke lithi iBhayibheli ke ngale ngathi eshaya unyazi lwambanikela nxa zonke. Ngoba ayikho into emnandi ukuthi malifika ivangeli likuvithize all sides. Ungasindisa uhafu. Lamshala mqumba phansi. Umevuka. Ngoba umuntu mayesindiswa ufuna ukwenza. Uthi ufuna ngikwenzeleni. Uthi uJesu ke before wenze awukuhambe uyotshela emzini. Now ngifuna sibuke lapha ngoba itopic enginikwe yona ikhuluma ngokuba exemplary to the believers. Sibuke ukuthi enye yezinto ezenza ukuthi umuntu abe exemplary ekuphileni kwakhe kufanele ukuthi abe ngumuntu oye wagrunywa kwi-local church. Uma eqeda ukushaya unyazi endleleni, inkosi ithi arise and go to the city.
awukwazi ukukhulela etendeni, awukwazi ukukhulela kwi-open air, awukwazi ukukhulela estradini. Arise and go to the city. Uthi ke uzotshelwa lapho ukuthi yini okumele uyenze. Now le ndaba ke isenhlizweni yami for some years iyangidla kakhulu. The only place that can produce young people who are exemplary is the local church. Because the local church is a place of development. Akuyona indawo yokushunyayezwa kwabantu, eyokudevelopa kwabantu. Kufanele ukuthi uma ngabe sesifikile kwi-local church after salvation, sibe ne-clear understanding and in such a way that siyivaluishe i-local church. Alibonge igama lenkosi. Now, i-local church is a place of development. They must grow with character yabo. Fanele ba develop in such a way that bakhule ngokwe character. Number 2, baze ba discover their assignment. Njengoba sishilo kwi session yasekuseni. Ngoba uma sifika kwi local church asizele uzoshikisha itulo kuze kuphela u3 years sashikisha itulo. Ungakayi discover assignment yakho ukuthi usindisweleni. uJesu mayibabiza abantu akababizeli ukubahlalisa, ubabizela ukubenza bese yabarelease. Now, the local church is there to do that. You know, sisakhuluma ngalento yokuba exemplary. Sibe kumqoka be local church kuyona. Enye yezinto eyenza ukuthi umuntu abe careless ngokwempilo yakhe noma ngokwe character yakhe nje aphile careless. Ukungayazi i-assignment. Ikhona ufuna ukuyichaza nje ngizoyibeka kwengcile encede. You know, ngale nje kukamoya oyingcwele nangale kwemfundiso, uma usumbulekelwe njengo Joseph embulekelwa i-future yakhe, embulekelwa i-assignment yakhe, leyo revelation ya affecta even ukuphila kwakhe. You can't be careless usuzazi ukuthi ubhekeni. Into eyenza ukuthi, you know, i-assignment ishintsha impilo emntwini. Into eyenza ukuthi enye izinto eyenza ukuthi ngiphile ubungcwele, i-assignment yami idemanda lokho. I-assignment yami ithi I must be holy. Umsebenzi engibizele wona, i-mandate. Uyazi ukuthi nendlela engigqoka ngayo nengiyipresenta ngayo ebantwini ngihlushwa i-mandate. Ithi ngigqoke kanje. Ukuthunywa kwami kushintsha yonke into yami. Ngoba umsebenzi womuntu ushintsha everything yakhe. Yabona mawahamba la ngaphandle kubantu abasebenza kuma department, abanye ubabona ngendlela abagqoka ukuthi oyiphoyisa le. You know, indlela agqoke ngayo iphoyisa. Umsebenzi awenzayo uthi angabe nje. uJosepha ukuze ashiye umkamuntu abaleke, akabalekanga ngoba wayemubi.
ayikho inkosi bakwethu eyakagana umuntu ongabukeki kahle. Ngisho ngoba ngokwaZulu ngiyakwazi ukuthatha kwaZulu ukuthi you have to make a good choice. So uJoseph into ayenza ukuthi abaleke wathatha lento efunwa yilo nkosikazi wayifaka esikalini neassignment yakhe wakali wait ukuthi yini available kulezi zinto zowethu amathanga ngibuye ngishumele etendeni be amathanga ne-assignment. You know, uJoseph impilo yakhe ayifani nekaSamson. uSamsoni waprepare ngakazalwa nje ukuthi oba ngumnaziri. Lento lena akazange ayitestelwe uvele wayithola nje. Kanti uJoseph uvaya ama test. Manje sibona uJosepha ebalekela amathanga, sibona uSamson emathangeni. Depend ukuthi into ithole kanjani. Awukwazi ukudlala ngento kaThixo uye watestwa ngayo. Glory to God. Glory to Jesus. Ngifuna ukukhuluma ngeimportance yelocal church ngoba isipho sinesitha sinesivusa izitha even kuma local churches. Satan akabafuna abantu abagcotshiwe ebandleni ufuna sibande sonke. Kanti la kuma local churches kufanele ukuthi babe khona abantu abagcotshwe uThixo. Abangazange bakhethwe nama position ngamaphepha. Abanento abayithathe phezulu. Ngoba le abayithathe phezulu abanekwe iphuca umuntu kodwa oyithola ngephepha sokuphuca next time. Ngoba unikwe yithi sobe sithathe. Kodwa inikwe uThixo ayithathwa umuntu. Uthi uJesu uma ekhuluma noMartha uthi yabona ke uMaria njengoba ehlela useyathatha ke. Lokho akuthathaka nakuphucwa umuntu. Fanele uyithole into ongena kuyiphucwa umuntu. Ongayikhankaseli ngoba wayinikezwa. Ingozi ukunikwa ngabantu isikhundla ungakanikwa phezulu. Ngoba ebandleni awunayo into ovela ngayo ngaphandle kwa responsibility yeni ye portfolio. Kunabantu ebandleni ngoba uyazi ukuthi iye excite lento yokuthi i-organization inhle. Nikhona abazalwane? Inhle organization. As a church we are an organism but we must be organized. But umsebenzi wayo ukuhlela ibandla likhonze lihlelekile. But ayilethi impilo ebandleni. Into eletha impilo ebandleni ukusebenza kwama spiritual gift. Ayi operator kwekhundla lezi zama committee. Alibonke igama lenkosi. Ngiye ngithi uyazi ukuthi noma ufunda nje lencwadi esifunda njalo ngesonto First Book of Corinthians 14:26. Kunjani pho manihlangana kushiya uthi omunye ba usecretary. Why ngashiya ukuthi omunye ba usecretary? I-end result yaleyo verse ithi ukuze kwakhiwe ngoba ama portfolios awalakhi ayahlela
But into yakha umzimba kaKristu ama-gift. Manje kunabantu abagcina ukuvela uma kusaphithizela ngento ye-organization. Uma sekuthiwa kunjani pho abasaveli ke. Ugcina ukumbona ngoba ephethe ibhuku lama-minute. Uma ungamphucela lona kanayo into angabuya vele ngayo. Lalela ke. That is why kule nkonzo kunabantu ongathi uma ungabakhiphe esikhundleni baquleke noma bashiye inkonzo. Ngoba bakhiphe entweni abavela ngayo. Abanaye enye. Alibonga igama leNkosi. Banale esabanikona ngephepha. Abalazi ijazi lePentecost. Glory to Jesus. Vuka mkhono kaJehova wembatha amandla akho. Lalelani. Akujahwa ukukhethwa amakomiti. Ibandla liyakwazi ukukhonza ikomiti ingekho. Ikomiti le ifike ibandla selivele likhona. Likhonza. Awuqhubeka umsebenzi akukhethiwe. Woo! Fana ke siyokhetha. Awuqhubeka umsebenzi. Owakho ngaqhubeki. Uma ibandla lihlangana akusebenzi iphiwo. Iphiwo. Ayikhundla. Yenza into ngoba uyidotshelwe. Kunomehluko okwenza inkonzo ngoba ucelwe yithi kunokuyenza ngoba uyidotshelwe.